Memeza nasabela, ninodlebe niyezwa, ngoba mhlambe bakhona bambalwa abangakezwa nabangakaboni ukuthi sishintsha impilo yabantu, ngoba leyo nto esayithathela ifungo. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje, jabula ngendlela eyisimanga, futhi nginika ithemba lokuthi njengoba laba esasinabo silwa senza konke, baphumile banhlanhlatha bangena emahlathini, ukuthi siyabuya sibuyiselana endleleni thina. Ngiyabonga kakhulu bakwethu.